Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Umfana waSampedla. So mfowethu, ngithi kuwe namhlanje awukwazi ukukhuluma ucansi nethekeni ungakalenzi na. Yabo. Ngikhuluma ngethekeni osayishela la. Yabo. So awukwazi, yabo ungakwenzi lokho iphutha elikhulu lela abantu abaningi abalenzayo. Ungakhulumi ngocansi nethekeni osayishela ungakalenzi na. Yabo. Ngizokutshela izizathu, ziningi izizathu, but ngikuphathele ezuthu. Yabona isizathu sokuqala, yabona mangabe ukhuluma nje ithekeni ngocansi ongakalenzi na. Uzoyivezela izinto mhlambe wena othanda ukuzenza mangakwenza ucansi. Uthola ukuthi yena akazithandi lezo zinto, yabo. So ingane isiyakufunda lapho uthi okay, wena umuntu okanje kanje. Usuyithena off ingane. Usuyazama ukuthi noma ukuhlela ukuthi ushayisane nento yakho ingane isiyakubalekela, yabo. Isiyakubhampela. Indaba isikubonile ukuthi wena kusho kanje. Usuyithena off ingane usuyiluza kanjani, yabo. Isizathu sokuqala leso. Sesibili uzosuke unyuse ama expectations akhe abe phezulu kakhulu, yabo. Mhlawumbe uzozichaza wena njengomuntu opringayo embhedeni, yabo. Kanti mase kufika embhedeni ingane ilindele ispring somuntu, yabo. Mase nifika embhedeni ingane ufika ushaya udaka lapha, yabo. Isiyaphoxeka ingane indaba wena uyisukelile wachaza ukuthi umuntu kanje. So ingakho kubalekile ukuthi ungazivezi ukuthi upendo njani. Lo muntu akabone mase nifika embhedeni, yabo. Akabone mase nifika embhedeni. Mawukuthi ayishaya into yakhe ingane yabantu izokuncoma, cha uyayishaya into yakhe, yabo. Mawukuthi ushaya udaka, iyakubona ushaya udaka, but at least awuzange unyuse noma awuzange umenza lindele into ephezulu, yabo, kanti wena ushayela into ephansi. So yabona ithekeni ngakwenza mhlawumbe ukuthi noma izama ukuforce ukuthi nikhulume ngalezi zinto, mhlawumbe ngabe isefonini noma kephi la nihlangene khona. So wena njengomuntu ophethe ingxoxo, ngakho ngihlezi ngisho ngithi mangabe umuntu wesilisa wena kumele uphathe ingxoxo. So iphatha kanjani ingxoxo? Yabona abantu abawu2 abakhulumayo. Hlezi ngikutshela ngithi abantu abawu2 abakhulumayo lobuza imibuzo kakhulu uyena ophethe ingxoxo, yabo. So nawe kumele uhlezi kuleyo position ngaso sonke isikhathi. Kube wena ophonsa imibuzo isikhathi esiningi, yabo. Like kwi-interview, yabo, mangabe uya kwi-interview bafike bekubuza imibuzo lapho because basuke befuna ukubona ukuthi uzokwazi ukuthi ufithe kulo msebenzi lo ufunayo, yabo. So bakubuza imibuzo ekugcineni kosuku bayathola ukuthi uzokwazi noma cha. So nawe ke mangabe unentombazane kubalekile ukuthi kube wena uhlezi ubuza imibuzo phela, not like kwi-interview, ngoba mangabe wenza njalo ingane yabantu uzoyibhora. So ungabuzi kube ngathi i-interview ugcina usubuza ingane imibuzo izogcina nje mhlawumbe nosikhathi igcina isibhoreka, yabo. So buza imibuzo esangxoxa uxoxa ube mnandi, but wena kumele uhlezi wazi ukuthi wena kumele uhlezi ubuza imibuzo isikhathi esiningi, yabo. Ku Date My Family mangenza isibone makuthi uyayibuka i-Date My Family, isikhathi esiningi lapha amajidi uyawuthola ukuthi avumela intombazane kube iyona ebuza imibuzo isikhathi esiningi, yabo. Mangabe wenze njalo ithekeni iyakupequlula igcina ikubona ukuthi ikwazi ukusuka nokuhlala, yabo. Kanti wena kumele uhlezi uthatha leyo position, kube wena oyipeqululayo uyibona ukuthi incwadi enjani, yabo. So egcineni kosuku ingakho ngihlezi ngisho ngithi mangabe senihlukana yona ayibe ikhulume u80% wengxoxo, wena ukhuluma u20%, yabo. Noma ngathiwa u70 ke mhlawumbe yona ukhuluma u70 wena u30, but into ebalekile la ukuthi kube wena ubuza imibuzo ukuze unichaze kaningi. So ke nawe ke mawukuthi uyayifaka le topic yokuthi nikhulume ngocansi, wena ngoba wena uphethe ingxoxo, yabo, uzokwazi ukuthi uyibalekele, yabo. Uzokwazi ukuthi uyishintshe indaba wena uphethe imibuzo, wena uphethe ingxoxo ngokuthi ubuze imibuzo. So mfowethu ungalenzi lo phutha lokuthi ukhulume nomuntu ngocansi ungakalenzi naye, ngoba njengoba sengichazile. And futhi esinye isizathu, yabona abantu abaningi abakhuluma ngocansi bengalenzi bagcina bengalenzanga, yabo. Abanye bagcina mhlambe bakhuluma isikhathi esiningi efonini kube mnandi kube nje, but bagcina bengalenzanga, yabo. So nawe ufuna ukuba umunye wabantu abanjalo, ungakwenzi lokho into wrong leyo, ngoba uyaziveza lapho ukuthi umuntu okanjani, kanti mase kufika endlini awuyena umuntu okanjani, yabo. So zifihle wena ukuthi upendo njani, akabone mase kufika endlini surprise, yabo. Uyisurprise ingane yabantu, uyijabulisa ingane yabantu, hayi ukuthi nje unyuse ama expectations akhe mangabe senifika endlini ufika ushaya into encane phoqa ingane yabantu, yabo. So ungakwenzi lokho mfowethu, mawukuthi wakwenza before kuyeke kuyinto wrong, yabo. So ngiyathemba uyawuzwa mfowethu lo mlayezo. Mangabe uzwa mfowethu into encane ongayenza ungasubscribe le channel because mina nawe kusaningi esimele sibonisane kona
sifundisane mfowethu, yabo. Shapo.